We sanibonani ma ewubonge ndlovukazi ngiza nendaba wena wena uza nendlebe skak. Umngani wethu ufuna ukushiya umyeni wakhe for i-lesbian. Iyashisa. Okay, isitori siqala kanjena. Uthi umngani wethu umyeni wakhe bamithana esamncane nje efunda isikole, uthi akaze ajole nomunye umuntu ngaphandle komyeni wakhe. Umyeni wakhe uhlanga oluthile ngesilidaluleke ngoba sifuna ukuveza umngani wethu. So banezingane bagcina ke bajola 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 baze bagcina sebeshadile nalobhuti lona nje. Ubhuti uthi umphethe kahle. Umphethe kahle ngempela, uthi unakubo uyathandwa umngani wethu, uthandwa kakhulu kabi. Uthi ke indoda yakhe iwumuntu othanda ukuya kodoba, so njalo nje imenzela yonke into, iyamkhipha kuma vacation, uthi akaswele lutho. So uthi kuthi ngelinye ilanga abese umyeni wakhe ubeka umuntu othanda ukudoba nje, athanda ukudoba, kusho ukuthi kunesitolo esithizeni abesebenza kusona abejwayele ukuthi ayothenga izinto zokudoba kusona, ngoba izinto ziyabiza ke. Kwaba khona le ntombazane le esebenza kulesi sitolo ethi izomkhiphela izinto ngekhona. Hayi, nangampela igcina ikhipha lezo zinto lezo ngekhona, athengeke ubhuti, athenge ubhuti, kuze kushaya isikhathi la ubhuti khona ubhuti umkhwenyana kamngani wethu makafona efonela usisi lo wasesitolo, amfonele ngefoni kankosikazi wakhe. Uthi nje afone, azogcina ke umngani wethu eseyisavile ke inamba yaleyo ntombazane, wayisave kanjalo ke, bagcina naye esekwazi ukuthi abone intombazane. Umngani wethu ubona nentombazane lo ihlala i-check-a nje ama-statuses akhe, bese iyancoma ukuthi hawu, wazi wamuhle, wazi wamuhle, kwasho amananga nanga, wazi wamuhle. Uthi hayi, ngingabi nankinga phela, vele umuntu osebenzisana nomyeni wami. Uthi ngelinye ilanga sesiyohlangana naye-ke lo sisi lo uzoletha izinto zokudoba kumyeni wami. Uthi uma ngihlangana naye ngithi kla, uthi webongiwe, lazi lalihle lesbian. Uthi laze lalihle i-lesbian wema. Uthi wamuhle usisi wabantu, uthi ngathi umjida but usulekile, unesikhumba esulekile, unuka kahle, uthi ugqoke kahle. Uthi I know it was love at first sight, engasho ngoluso lwasisi kumina. I fell in love with her. Kithi mina ngiza nazo umngane athi, but ngangamtshela ngaziqinisa, and nomyeni wami angifuna abone ukuthi ene ngeke ngathi ngiyafola la for i-lesbian, and I've never in my life thought I would have feelings for someone, for another woman. Like it wasn't even a question because ekhaya siyasonta, angikazi nje ngicabange ngalo ndlela. Uthi kodwa that day mangibona lo sisi lo, hayi, wangiswipha, I'm telling you. Hayi, ngithi mngani wethu, ayiqhubeka ke silalela. Athi hayi, kuqhubekeke lapho ngalolu suku engibona ngalo, kudluleke unyaka ulokhu ebheka ama statuses ami ku WhatsApp, bese yangincoma lokhu ethi ngimuhle. Kuthe ngelinye ilanga nje iye late useyafona, abuza ukuthi enene ukhona yini umyeni wami endlini, bese ngithi mina no, ukhona umyeni wami. Abesethi ngicela ukukhuluma naye, akhulume ke nomyeni wami, shuthi bakhulume ngendaba, ngento zokudoba, bakhulume bakhulume bakhulume. Uthe suka lapho wabesethi okay, avalelise kumyeni wami, abese engithumelela uWhatsApp athi enene bengingaqondanga ukukhuluma nomyeni wakho, bengifuna ukukhuluma nawe, ngicela umyeni wakho uma sengasekho ekhaya ungifonele. Uthi Bongiwe, Bongiwe, uthi angimfonelanga nginani, ngahlala ocingweni ngamfonela, saxoxa saxoxa. Uthi intombazane yaze yangisweepa off my feet. Uthi intombazane yangitshela the way engithanda ngakhona, yangithanda first time ingibona. Uthi nami ngahluleka ukuyibamba, ngangayitshela ukuthi ngiyayithanda, but yayisithi and then asiplan ukuthi sizobonana nini so that we can go out on a date. Bongiwe, sahamba saya kwi-date nogirl. Masiya e-date nogirl, ugirl ungidonsela isitulo, ungitreat like a queen that I am. Mind you, endlini ngiphethwe kahle. Cha guys, ningaze ngicabanga ukuthi umngani wethu endlini uyasafara. Cha, akasafari nje, indoda yakhe iyamthanda. Uyaqala ukudevelop ama feelings for umuntu wesifazane. So uthi nje hey, uthi intombazane yakhona inuka kahle. Uthi oh, ayi, lwasisi muhle, lwasisi, uthi muhle lwasisi, sengisaba ngisho ukuze ngisho igama lakhe, muhle lwasisi. Uthi ke baqaleke lapho bajoleke, bajole, bajole, bajole nosisi, but akuyona into abayenza ngaso sonke isikhathi. Uthi bajole nje, bayolokhu befihla, befihlela umkhwenyana wakhe. Uthi bajole nje, banokubonana, bafonelana. Uthi ke sisibongiwe, inkinga iqala lana ke. Umuntu wami akuyena nje umuntu ogood embhedeni, usibari wenu akekho good embhedeni. Uthi usisi lo wayethi so ngaze nga-accepta umuntu nje ongakwazi ukuthi mhlawumbe mangifuna ukuthi nje siphumelele kakhulu ocansini, angiphumelelisa, akakwazi. So waye umuntu okwazi ukuthi nje kube yimina ozogibela ngaphezulu, ngingene, bese siyagcina siphumelelile ke kanjalo. Uthi kwakufuna ngizenze mina isikhathi esiningi. So uthi lo sisi lo makafika nje, uthi ngishe ngibamba we, oh, kwakuvele kugijima igazi. Sisibongiwe, uthi ligijima igazi, ngivele ngibone ukuthi hayi, ngaze ngafa. Uthi ngisho sesiya ocansini, sesiya embhedeni, uthi lo sisi lo ngathi ayikho indawo angakwazi ukuyithinta kumina eyenza ukuthi ngijabule. Uthi ngijabulisa high and low. Mngani wethu uthi ngathi uyawu-understand umzimba umuntu wesifazane, indlela enza ngawo. Uthi ye ngisho ekhuluma ngivele ngiphele, ngivele ngiphele nje, vele kube nzima nje, kube phansi nje, kube nzima nje. Uthi okay, bese uthi umngani wethu ke bese iyaqhubeka lento, but siloku siyayifihla. But Bongiwe, angifuni ukuhlukana nomyeni wami ngoba umyeni wami uyangithanda, uyangithanda, that's for sure. Uthi ke kuthe ngelinye ilanga usisi wethu engikhiphile, wasethi and then manje mina ngifuna ukuthi ngoba ngisenayo intombi, sengifuna ukuthi sibe serious ngale relationship yethu and ngiyazi ukuthi unomyeni wakho. Uthi hayi, mina ngase ngiqamba amanga kusisi, ngathi hayi, izinto zethu azikho kahle kwamanje, sisaxabana, sikho right. Uthi ngiqamba amanga, Bongiwe, it's because ngangafuni ukuluza i-relationship nalo sisi lo we-lesbian. So I knew ukuthi mangithi ngeke ngikwazi ukushiya umyeni wami, uzongishiya kwayena. Yo, uthi ke umngani wethu abese emtshela kanjalo kusisi, kusho ukuthi usisi ajabuleka, ayithathele phezulu ukuthi okay, uyamshiya umyeni wakhe. Aqale ke manje ayom-introduce kubo, and usisi uneyingane and umngani wethu uneyingane. So usisi lo oyi-lesbian uyayithanda ingane zikadadewethu. Uthi ayikho into azenzeli yona nasendlini. Mind you, indoda is still the best husband ever, it's just that uweak embhedeni. Hey husband, nawe musukuba weak. Abese asuke emva kwalokho am-introduce kubo. I-lesbian lithatha umngane wethu liyom-introduce kubo. Malifika kubo, afika athandwe usisi, athandwe ngempela futhi, hayi indaba okudlala. Bese ahambe usisi naye am-introduce kubo. Kubo bamazi njengomngani wakhe, um-introduce njenge-best friend, amtshele ukuthi yabona ke mfethu, cela ubehave like a woman, ungabehave like. Uthi nakubo banganothisi nje ngoba bayazi, abazi, bayazi ukuthi akazaze acabangeni ukuthi angajola nentombazane. Uthi nangampela umngane behave top tier. Umama kukhona into eshodayo ekhaya, uyathenga. Uthi ayikho into angayenza. Uthi wesisibongiwe ke, nayi ingxaki la ikhona. Ugirl is kind to me. Uthi ngibathanda bobabili, ngiyamthanda umyeni wami ngoba ayikho into akangenzeli yona. Uthi ne-lesbian yami ngiyalithanda ngoba likwazi ukungireachisa into places engingakaze ngicabanga ukuthi I will ever reach. Uthi manje angazi ukuthi ngenzenjani ngoba usisi ekhaya uyathenga. Uthi alukho uhlobo lento angayenzi ayenzela uma. Uthi nje uyathandwa ekhaya nje, uthandwa ngisho nayikati lakhona. Uthi usisi-ke ngoba phela mina ngamqambela amanga ngathi izinto zishaky with my husband, usisi usehamba yobheka umuzi abazohlala kuwona. Usisi is house hunting. Umngani wethu oyi-lesbian, she's house hunting for the kids. Uthi yena uzimisele ukuthi ufuna ukushada manjena, so kusho ukuthi umuzi kalo uzophela. Uthi Sibongiwe, angazi ukuthi ngizoyimisa kanjani le inkanankana, ngivele kangaka ngekhanda. Uthi angazi ukuthi ngizoyifikisa kanjani ngoba angeke ngimshiye umyeni wami, but ne-lesbian ngiyalithanda. Usisi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Uthi bobabili bayanganelisa ngey'ndlela ey'hlukene. Uthi ngicela ninginike i-advice ukuthi ngenze njani. Ngiyacela nicommente, nim-advise, ningamjaji. Siyam-advise ngisho sabangani umngani wethu lo. Awu, ayidlala mngani wethu, ayisuka. Hey, uthi ujabulile, uthi hey, liyamdira. Uthi limudile dira gore i-lesbian. Uthi hayi lo, uthi we oh, uthi imali imthinta uzogesi, uthi kuvele kukhazimula umzimba. Hayi, angazi mina, senkingeni. Anisizeni umngani wethu. Oh, saze sanenkinga, saze sanenkinga we. Shembe.